zonke izinto yini engenziwa abazali ukuthi kulekelele ukuthi bengashi abantwana nabo okuqobo labo bengashi. So indlela sonke abahlezi sisho ukuthi prevention is better than cure. Absolutely. Ukuqapha ukuthi kungenzeki kungcono ukuthi selaphe. So ezinye zezinto ukuthi uma ekakhulukazi ngoba into esibona kakhulu kuya kube amanzi ashisayo namatiye izinto ekuseni. So ukuthi into yokuqala ekhaya abanakekeli or ama-caregivers kungaba abazali noma ubani uhlala nengane. So uma ubeka amanzi esebilile amanzi ungaqali ngokufaka amanzi abilayo endishini or noma yini uzobuyisebenzisa. Qala ufake amanzi abandayo bese kuba wathela emva kwalokho. Qaphelisisa ukuthi ayikho ingane eduze kwakho lapho ukhona osebenzela khona ngoba ingane ingathi uyigcine ilapha sevele yaqhuma yagijima azofika la kule ndawo. So akwazi ukuthi yiphutha asifaki iphutha ebazalini kodwa sithi ungathi noma amanzi umwahlanganisa uqala wahlanganisele phezulu before walethe phansi lapho khona bezokwazi ukuthi bagijime bafikele khona apho. So kufanele ukuthi sizame ukuthi senze izinto ezikanjalo and amahitha uma silayithile ihitha sibeke lapha and ngathi singayicima ebusuku before silale ngoba asazi kwenzakala njengoba kukhulunywa ukuthi khona abantu abadala abaphakama emakhaya nazo ingane zingaphakama zigcine seziyiwisa and into esibonazo insuku leyo zigcine seziyiwisa bese ukukhuzana kwenzeka kanjalo nezitovu futhi wenze sure ukuthi isitofu uyasicima ongcono uhambe uyocheck ukuthi usembedeni uphinde uphakame futhi uyocheck uqaphelisisa ukuthi ukukhuzana kucinywe konke yini but okubaleke kakhulu ukuthi yenza sure ukuthi amanzi uyawamixa before uwafake endishini bese kube uma uwabeka phansi emva kwalokho nathi lapha endlini senze njalo siyaqala ngoba sikulokhu into esiyibona and kuhlezi kungethusa ngoba kunzima kakhulu ukutreat umuntu osesha.